Sanibonani mabukeli emakhaya sesiphinde sabuya uzama lo intokazi kabele ephuza umkhomazi ephuza umzinyathi wangibuza ukuthi kanjani. Babukeli bengicela ukuthi ni subscribe, email, ni share, ni like futhi. Senithanda babukeli kakhulu futhi nohlelo lethu sizohlezi sinilethela lona, sinithulela lona. Hlalani nathi sizohlala nani. Sesibuyile sisibanimida sekwanele. Sibuye nodaba olunye futhi olushisayo and olunzima kakhulu. Sibhalelwe insizwa lana. Insizwa ikhala ngokuthi isiwashintshile amantombazane. Ukwashintsha kwawo kungesiyona inhloso yayo. Indlela yahlukumezwa ngayo, ihlukunyezwa umuntu emlobolile. Kunzima kakhulu ngoba kubhlungu ukuthi uthi uyangena ebudlelwaneni nomuntu kanti wena usungena kulobo budlelwano ozohlukumezeka kwenu, ungena nomuntu ohlukumezekile. Njengoba ehlukumezekile lo muntu usezohlukumeza wena awazi ukuthi uhlukumezekile lo muntu. Njengamanje siyayona ke insizwa soyizela thina ukuthi ibhekene nayiphi inkinga. Cela ningasali, cela ningiphelezele sekuyona insizwa soyizwela thina. Asambeni. Babukeli njengoba nginithembisile ukuthi siyakusithembile manje sesifikile kuyena sisibanimida phansi kohlelo oluthi sekwanele. Sabona bode. Yebo sithinja. Sacela wazise ababukeli igama lakho. Igama ngosichaze nje. Okay, igama ngosithembiso ngwakachili. Ngike ngabhalela isibala. Isibani ukuthi ngichaze ngodaba lami. Yebo. Okay. Usithembile uqhamuka kuyiphi indawo? Ngiqhamuka endaweni yala eMlazi. Oh, okay. Njengoba senimbonile-ke usefikile manje, usezosichazela asilandise kabanzi udaba lakho afuna simsize ngalo athi sekwanele ngalo ngoba senimhluphile iminyaka ephila nalo kodwa manje udinga usizo. Wazokhetha ukusibhalela ke nathi kuze sikwazi ukumsiza. Njengoba sesifikile ke ngizodedela yena ukuthi akasichazela nabe ukuthi yini lafuna ukusichazela yona, yini lemidlayo iminyaka asephile naye ebhlungu enhlizweni yakhe kodwa angakwazi ukuyidlulisa. Bengingajabula insizwa kithi mangasusichazela. Ngizochaza nje. Nginenkinga la ngonyaka ka2016. Benginomuntu bengiphila naye. Bengabona umuntu emhlabeni. Bengiyazi ukuthi uyena yedwa ngoba isho noma siqoqa ngokufanayo sikhipha sindawonye. Bengabona omunye umuntu wesifazane engaphila naye. Ngikwathi ngo2017 ilapho khona aqala ukungijithela khona sekunezinto enginakayo me WhatsApp engifihlela kanti bengafihleli lutho yonke into bengitshela ukuthi wenza njengamanje. So le nto yahamba lento ngagcina ngimbamba ukuthi wangijithela nomfowethu ngimlobolile. Ngicela ukubuza bafo ukumlobola kwakho wamlobola nini? Naqala ukujula ngo2016 enganisho kanjani? Yebo ngaqala ngo2016. Mase umlobola wamlobola nini? Ngawo 2016 angibangisalinda ukuthi uzophele kuloqo. Umthanda nkosami. Sifisa ukwazi ukuthi ngalesikhathi eseqala ke ngoba ugcinela ususikhona wambamba ekuchithela. Umbamba kuphi kanjani enzani awunginabele kabanzi singabalaleli nalapho. Umbamba kwami ngaqala ngezwe ngabantu bengihlebela. Ngafuna ukuthi ngizibambele eqotsheni. Ngahamba kuleyo ndle eqashe kuyona ngamqashele kuyona ngambamba umfowethu naye. Ngikwangisinda ukuthi yini engizoyenza kuyena. Ngacabanga abantwana bakhe ngoba ngatholana naye lo sisi enabantwana ababili. Ngabothi ngeke ngikwazi ukuthi ngenze intombi ngoba ngacabangela izingane. Kwathi noma kufika obhlungu kumina ngakuthi angidestroy impilo yakhe ngidestroy yini yami ngoba angisenali imumva ngisenali phambili. Ngabuye ngacabangela abantwana. Wena bungenabo abantwana naye noma ubunabo abantwana naye? Bengenabo. Bungakabathuli abantwana naye? Bengakabathuli. Okay, ngiyakuzwa mntababa. So uthama ufika endlini usubabamba ubabona. I-step sokuqala wasenza wenzani? Awungichazele lapho uqale lapho unabe futhi. Ngiqala ukubabamba ngathi mangifika ngababingelela ngase ngene endlini. Ngase ngibathembisa ukuthi okay akasekho ozophuma phakathi kwethu sobathathu nje basela endlini. Ngase ngibuza kulo wesilisa ukuthi ngiqaleni kuba isilima kuyena ngoba bengihlezi ngitshethe umfowethu. Wathi noma ethi uyakhala ngathi mfowethu manje akasekho ongaphuma la endlini. Mina ngakwenza ukuthi lo mnyango ungabibikho ozokwazi ukuthi uphuma wona sonke kube sekuphelile ngathi.
so ngabe ngasahlala phansi saxoxa nabo lo wesifazane nasi biyakhala bobabili la endlini kwase kuvuka umunye umina uthi hayi kwabuya ubuntu umina ngase ngingasayenza into embi ngase ngicabanga ukuthi isadu kuyenza ngaleso sikhathi yini la owusicabangile embi ofisa ukuyenza wabuya uNkulunkulu wangena enhlizweni yakho wathi hayi mntwana wami ungakwenzi lokho ungasinabela nje usichazela ukuthi yini le osuyicabangile ngangifisa ukubabulala akukho kunye ukubabulala nje ukuthi ngangifisa ukudubula yonke into esendlini ngaleso sikhathi manje wasweka ukubabulala ngenxa yokuthi kwavuka unembeza kwena ekhaya ngabantu abanjani abakholayo noma abangakholwa bayakholwa shuthi singasho ukuthi kwavuka le mfundiso yasekhaya yebo kunjalo okay ngikuzwa kahle akunginabela ukuthi isikhathi ke usudecide ukubayeka wenza njani kwasuka lapha usithathe uhambe nathi usitshele ukuthi kwasola lapha kwase kufikaphi ngase ngiba nokuthi ngitshe ukuthi ngizophola ngangadleki ngithi mangithi ngiyadla ngilokho ngicabanga yena lo muntu esifazane ngaso sonke isikhathi ngigcine sengiwumuntu ophuza amaparish ngithenga lamaparish aphuzwayo ngoba ayikho into yayisikwazi ukuthi yehle ngimina emphinjweni kwahamba ngilokho ngiqhubeka nalena ngangitshe ukuthi mhlambe isikhathi esingawo 6 months ngizobe sengiright awuphilanga 6 months kwaze waphela unyaka goloqo mhlambe no 3 months noma no 4 months ngaphezulu eqhubakaleni kwaleso sikhathi leso kwahamba ke ngase ngithola beba khona abantu besifazane kodwa bengakwazi ukuthi ngibe nesikhathi sabo noma ngibe nothando lwabo ngoba noma bengilala nabo bevela angibhora umuntu esifazane engithi ngibananga leso sikhathi leso shuthi ngamaye amazwi uthema usuka lapho waqonywa yebo muthi abantu besifazane shuthi uqonywe abantu abaningi nothi umuntu oyedwa ngazi noma ngizwa kahle yini yebo kunjalo ngibeyile nabo abantu besifazane abaningi impela ngithi ngiyachitha kodwa kungisinda kwana ukuchitha lo kuba noma bengithi ngilala nomuntu esifazane uma ethi uyakhala wevela ngicasule yini kahle le ecasulayo mengethi uyakhala usho kuphi ukhala lokho ukuthi nisuke senimbethe engubene eyodwa lokho kukhala kanjalo noma usho kunopha awungicacisele lapha ekukhaleni yebo lokho kunjalo impela kungibatha nguboyinye manje wena ukhaliswa ukuthi ucasule ukuthi mesekhala kuyakudina ngifisa ukwazi ukuthi yini lekudinayo ngalesikhathi ekhala bengicela manje ukuthi unginabele lapho bekuvuka engakumina ngoba bengivele ngicabange lo muntu esifazane ngithi shuthi kahle bonke abantu besifazane banje ngoba noma bangibona umuntu bathandana endleleni ngangivele ngicasuka kube ngathi ngabashaya abantu engibabona bethandana ngoba bengivele ngibona ukuthi hayi shuthi benzani isilima lapha ngoba bevele kuvuka engakumina hayi khona kunzima kodwa sisibani sizokusiza akungichazele kabanzi-ke lapho umndeni wakho ngalesikhathi senihlukana ngoba ngiyazi ukuthi esikhathini nilobolana bukhona nawo isiphi isinyathelo osithathile wona kuleyo ndima lo oyidlalile kule ndaba ngoba ikudlile unyaka wonke wazi washintshanisa abantu besifazane wangasizakala lento yaqhubeka yakudla ngaphakathi waze wasibhalela wathi sekwanele manje umndeni wona uthathe siphi isinyathelo kule nkinga obubhekene nayo umndeni wangitshela ukuthi ana kuzodlula ngizomthola omunye umuntu esifazane wathi anaye angishiye kanjalo kodwa ke kimi naye akuphulanga kwaqhubeka ngaba nobuhlungu obabuloku kuphila ngaphathi kwami asikho isinqumo ngathini sathatha umndeni esiphusileyo kumina ngoba angisizakalanga noma wathi bathi angeke kanjalo ngizobathola abantu besifazana akuphela kwakhe emhlabeni kanti vele ngithola ukuthi uvele umuntu osengidlisile ngoba ngagcina sengihamba ngiya komunye umama owahamba wangiphalazisa wangisiza ngaqala ngaba ngcono esengithe ngiba ngcono seqale lokho ngilandela ngamafoni engifonela ethi ucela ukungibona ufisa ukungibona sixoxe umfweni lo munye obelale naye usethini mekubona noma nathi mangabe nibambana umbamba endlini kwaphela ubudlelwane benu noma kwaqhubeka noma wabuya uzozehlisa njengomuntu okubafa kwaphela ubudlelwane bethu kodwa kwathi kwadlula isikhathi singango 4 months wabuya back wacela ukuzozehlisa kumina waxolisa wathi uyesola ngakonke akwenzekile naye belingekile ngamtshela hayi asaseqhubeka sengowakhe ngiyakuzwa mntaka baba ngiyazwelana nawe kakhulu andikubhlungu futhi kakhulu ngoba lento isikudlile isikhathi eside uphila nayo usuze wakhetha ukuphumela obala manje ngoba ufuna sikusize nathi kodwa uzolulama sizokusiza sisibanimida sekwanele yabo makuthiwa sekwanele manje baningi abantu abahlukumezekile la ngaphandle bethula bengafuni ukuphumela obala bengafuni ukuvela wena ngibonga ukuthi uzethembile wathi no sekwanele manje sekwanele ukuhlukumezeka manje ngiyahamba ngiphumela obala manje ngifuna lento le ukuthi manje
ngikhulume ngoba ngasikhathi ngingayikhulumi iyangidla kancane njengoba ingidla nje ngingagcina ngiba nenkinga ngoba ukugquma izinto enhlizweni yakho nakho kuyakwenza ukuthi ulimale. Ziningi indlela ongalimala ngazo, ziningi kakhulu. Manje njengamanje unayo umuntu ohlekisana naye? Yebo ukhona. Yena mangabe unayo akuvuki yini le nto le? Mangabe umbheka akwenzeki kuvuke noma ufuna khona ukuthi njengoba uzokhuluma nathi ufuna khona ukuthi ungavuki noma kuvuka kancane. Understand, angibalansise lapho. Yeah, noma kubuye kuvuka kancane ngoba noma bekhona into ayenza ku WhatsApp meke wahleka ngathi ngagijima ngiyobuka ukuthi yini la ihleka ku WhatsApp. Ngoba ngivuka leya engaliya. Okay, Sithembile, nginombuzo la Sithembile ngifisa ukubuza. Enkingeni kanje, umndeni ukubambe iqhaza, ukusukumele ukuyise kuma psychologist kuze ukwazi bakululeke ngezinto ezithize. Kube khona ukufundayo nawe ukwazi ukuthi uhile. Wena usuke wathola usizo likanjalo noma nawe awukazi uyihluphe uhlalile phansi bese cela ungicacisela lapho. Hayi, ngiyanga kuma psychologist. Ingezathu sokuthi ngabe ukuthi mhlambe ngizoba ngathi ngiyindoda eweak. Ma uyindoda njengoba samadoda omZulu. Kufanele uzame ukuqinisela noma kuhlungu ukuthi indoda ikhalela ngaphakathi. Ngizamile ukuthi ngikhalele ngaphakathi kodwa hayi ngabotha kuyangehlula sekunzima njengoba kuze kushala isikhathi. Okay baba, kodwa ekufanele ukwazi ukuthi impilo eyakho le akuyona yomunye umuntu. Noma bengahleka abantu bethu indoda enteke. Okubalekile impilo yakho lo fanele wena uphumele obala ukuze uthole ukusizakala. Ngoba if ungakwazi ukusizakala uyila uzoba khona nteke. Awukho nteke uma uyofuna usizo ngaphandle. Awukazi nje abantu nteke uma uyofuna usizo. Suka umuzilwele. Akekho umuntu ozokulwela ngaphandle kwakho. Akekho noyedwa. Kusukela manje noma ngabe yini ohlangana nayo empilweni. Funda ukuthi udlule kuleyo nto ngoba isikhathi ungadluli iyakulimaza, iyakudla kancane. Bazokuhleka kulungile bakuhleke. Kodwa ekugcineni kosuku wena uzogcina usizakele. Lwela ukuthi wena mawusizakala, bayeka abahlekayo. Benza umsebenzi wawo bokuhleka. Vele masemhlabeni vele fanele kube khona abantu abazosikhomba ngemini. Wena mabengakukhombi ngemini, ubani ozokukhomba ngomunye? Ngoba umuntu ufanele ukhonjwe vele ukuze uqhubekele phambili. Enkingeni obhekele nayo ukwazi ukudlula kuyona. Yini oyifundile njengoba usulobolile kwaba khona le ngqinamba ubhekane nazo and ungathini kwabanye abantu abasazolobola? Yebo, into engiyifundile sisi ngifunde ukuthi uma umuntu akumele ulandele imizwa yakho ukuthi ngoba umuntu uyamthanda awufuni ukuthi bakuhlithe yena usheshe uphuthume uya kubo kwakhe yolobola ngoba kungenzeka noma yini nokuthi ubuka abangani bakho ukuthi inamba okanye nabo balobola bashesha zilingeza isikhathi mhlawumbe singango 3 years kuya ku 2 years ukuthi umfunde umuntu kwinkawu uyolobola kubo kwakhe. Ngiyakuzwa thina sisibalimida yini bafisa sikusize ngayo ukuthi ngikwazi ukuthi ningiluleke kulesimo engingabhekana naso lesinzima kangaka. Shuthi ngamanye amazwi usengakwazi ukuthatha umunye unkosikazi noma ngeke usakwazi? Usengakwazi. Uqede le ndima esingena kuyona. Yebo. Ngoba nathi siyafisa ukuthi ube nayo unkosikazi ungalilahli ithawula sizokusiza. Babukele emakhaya senizwele uSithembiso usekhulumile waqeda konke abekukhuluma wayichaza inkinga yakhe ebhlungu kakhulu. Ngingajabula mangase ababukeli nabo becomment ngenzansi ku comment section bechaza ukuthi bona bazizwa kanjani ngale nkulumo seyichazile befaka imbono yabo. Mhlawumbe umbono wakho ungasiza, umbono wakho ungaba namazwi akhayo angasenza ukuthi nathi siye phambili ngawo. Ungazibukeli phansi ngombono wakho. Lo mbono wakho ubaluleke kakhulu kuthini sisibanimida. Uma nawe udinga usizo, isibanimida sikhona for wena. Ungakhohlwa ukusi-emalela lapha ngenzansi. Sizoza silalela udaba lakho futhi sizokusiza. Ungakhathazeki. Ningakhohlwa ukusubscribe, ni like, ni share. Siyabonga.